Uyazi ukuthi ngokuhlangana kwakho nomuntu othile nenza ucansi ukuthi inkinga zakhe zonke anazo nenkinga ezimembethe nenkinga ezimkhungethe ziyakwazi ukuthi zembathe wena. Wathi ngithi kunina benkashana kaMenzi yaphuza umlaza ngameva yabhula umlilo ngamahlamvu abanye bewucima ngamanzi. Nina belembe leqamanya amalebe ngokukhalipha usishaka kashayika ngemanzi ngesaba ukuthi ushaka kuyinkosi yasemashobeni. Ngiyakhuleka umhlaba wonke nasendaweni zonke lakhamba kufinyelele khona lo mfanekiso oqoshiwe uma ukuthi umusha kule channel. Ibizo lami ngumlekeleli wakambanjwa umshana wakofuze fulele omashiya amahla ngathi azoshumayela. Umzukulu kaMdumo igaba elimabanga likaThumbula Tshatatsha uTshatatsha kaPheshe uPheshe kaMaguyane uMaguyane kaVaphi uVaphi kaNokhonjo. Kanti ke mina insizwa zingibiza ngonduna kaNdaba untombi ziyamncumela insizwa ziyamkhomba isilwane esincane saphuma ehlathini ekseni ngovivi sazivuthulula ngoba sigcwele amabethe ngikholo elikholwa ngenhliziyo engalibhanda kancane esontweni ugqamgqama umsathe enkankane lakha lathi ngahamba ngithese lo sitha lathi ngahamba ngumjabulelo ngomamatheka komkakhe ngoba njalo memamatheka uthi faca kuhlala kuyintokozo ngaso sonke isikhathi bafowethu ukuthi ngibe ingxenye la ku channel yethu enkulu Impunga Yesithu TV ngizonisikela kwelilonile. Zikhona ke nencwadi esizilobayo ikhona incwadi esihloko sithi amava ahlabahlosile, incwadi esihloko sithi sithini isintu, nencwadi esihloko sithi uyokhuluza ukhokho. Zontathu le ncwadi ziyatholakala ezitolo zakwa Adams and Greeks. Uma kukuthi ukude nazo lezi zitolo uyakwazi ukuthi ufonele zona inombolo lezi ozibonazo lokho edlula la. Sizokwazi ukuthi senze inhlelo zokuthi sikuthumelele. Uma futhi kuukuthi uyafisa ukufika eoffice leMpunga Yesintu eMphelandaba ushayela zona futhi inombolo lezi ozibonayo la ziloko edlula ukuze sikwazi ukuthi senze uhlelo lokuthi isikhathi sakho ekumele ukuthi ufike ngaso isiphi ngoba thina njenganeMpunga Yesintu sihlala isikhathi eside nomuntu silicubungula udaba lwakhe ukuze simnike umhlahlandlela ozokwazi ukuthi umphilise. Manje uma wena uzovela ufike ungazange uzosho ukuthi uzofika lokho kukwenza ukuthi ugcine usuhambela mahala kungafanele ngoba uzosifica simatasa sihleli nomunye umuntu mhlambe sihleli nomndeni othile sidingida udaba ngenhloso yokuthi kufanele ukuthi sibanikeze isixazululo. Namuhla ke bafowethu ngiyimpunga yesintu ngifisa ukukhuluma ngento eyingozi kakhulu. Ukuthwetshulwa ngocansi. Omunye umuntu uzozibuza ukuthi impunga yesintu usho ukuthini mawuthi umuntu uyathwebuleka ngocansi. Uyakwazi ukuthi uthwebuleke ngesimo socansi. Angiqali la ngaphambi kokuba ngingene ngigxile kulo daba engifisa ukukhuluma ngalo lokuthwebuleka ngocansi. Ucansi bafowethu aliyona into encane. Ucansi luyinto ejulile kakhulu. Kukhona into engifisa ukuthi uyibambe njengempunga yesintu. Uyazi ukuthi ngokuhlangana kwakho nomuntu othile nenza ucansi ukuthi inkinga zakhe zonke anazo nenkinga ezimembethe nenkinga ezimkhungethe ziyakwazi ukuthi zembathe wena. Ngenkathi nihlangana nomuntu nijulukelana niphefumulelana nihlangana ngenhloso yokuthi nenza ucansi inkinga zakhe ezimkhungethe ziyakwazi ukuthi zembathe wena. Ukuzibuza ukuthi njengoba wena okade uwumuntu unenhlanhla kangaka kodwa manje inhlanhla yakhe isilokiya ngokushabalala ngaleko ukuthi mhlawumbe uthwetshuliwe kodwa ngesimo sokuthi ngenkathi wembatha nomuntu nenkinga ezikhungethe yena ziyakwazi ukuthi zikwembathe ziphenduke inkinga zakho. Uzokhumbula ukuthi manihlangana ngokocansi nisuke nimbathana nibe nyamanye okusho ukuthi insila yakhe lo muntu anayo iphenduka insila yakho. Ngiyazi mhlawumbe lento engiyikhulumayo ayizwakali kahle kodwa vele izinto eziningi ezingezwakali kahle izona othola ukuthi ziyikhambi
entweni eziningi ezisixakile thina njenganesizwe esimpisholo. Yingakho ke mina ngiyimpunga yesintu ngohlala ngaso sonke isikhathi izinto ezifana nalezi ngizikhuluma futhi ngingesabi ukuzikhuluma ngoba kusasa zizophilisa umuntu. Uma singeke sakucacisa ukuthi ukwenza ucansi kunomngozi kuphi ikakhulukazi kubantu othola ukuthi abakaganani. Uzokhumbula ukuthi uma ningakabi indoda nomfazi ucansi enilenzayo luphenduka ukungcola kulabo bantu abanembede. Yingakho futhi beniyekelela. Yingakho futhi bemiyekelela umuntu ekutheni lokwakungcola kwaloya muntu bese kuyamnamathela. Ingoba vele ukwembatha kwabo kusuke kungagunyaziwe amathongo anhlangothi zombili. Kodwa uma ukwembatha kwenu kugunyaziwe amathongo anhlangothi zombili nakuba omunye wenu kukhona usizo lumembede kodwa yakwazi amathongo ukuthi akuchithe lokho ngoba ukuhlangana kwenu usuke kugunyaziwe ngenkomo esuke ihlatshiwe ekuyinkomo yokuqholisa. Labe ngikhona nakulabo ngikhona ngizokhuluma ngokuthwetshulwa kwenhlanhla yakho ngocansi. Kukhona umuntu ohamba ekumelaphi wendabuko. Uma efika kumelaphi wendabuko afika adonsa isimo sakhe sokuthi lo muntu kukhona into enkulu kuyena. Ngenkathi ekudonsa ukuthi kukhona into enkulu kuwena uzothi esuku uzothi ukuze ngikulaphe lenkinga yakho sidinga ukuthi sembathe senze ucansi ukuze ngikwazi ukuthi ngikwelaphe ulapheke. Hayi ngoba kuukuthi usuke mhlambe ekukhanukele okanye kuukuthi mhlambe uyafisa ukwembatha nawe kodwa usuke sedonse into ethile enkulu ayibonayo kuwena uzothi esuka bese thatha umuthi othile athi lo muthi wona ozokwelapha kanti hayi ngoba naku uzokwelapha lo muthi kodwa manje usezothwebula isimo sakho senhlanhla. Hayi ngoba kuukuthi usuke elangazelele ngaleyo ndlela ukuthi enze nawe ucansi kodwa inhloso enkulu yokwembatha nawe ukuthatha lento ekwena. Inzima ke lento engiyikhulumayo ngoba ngiyazi ukuthi abantu abaningi abazuyizwa kahle nabantu abanemkhuba naba bazuyizwa kahle ngesizathu sokuthi ngikhuluma isiminya. Ubuye kuzoba wena ke manje ozijolelayo nje usemjolweni. Lo muntu wakho futhi uyazithanda inyanga kakhulu. Uyazithanda futhi nezinto. Uthe mehamba ethi uyolungisa into zakhe kwase kuvela ukuthi intombi yakho inenhlanhla eyisimanga. Uma singasebenzisa yona ungakwazi ukuthi ucebe ngoba lo muntu wakho uyazithanda izinto kakhulu. Angenza noma yini ukuze akwazi ukuthi yena abe nemali. Nani niyazijolela nje athe suka lo muntu wakho babe bemnikeza umuthi othile azathi uma usebenzisa lo muthi bese abuya azokwembatha nawe. Ngenkathi ebuye ezokwembatha nayo inhloso yakhe enkulu akubona ukuthi wena ujabule kodwa wena uzocabanga ukuthi njengoba enza ngalendlela enza ngayo ujabulisa wena ngoba indlela ninijabula ngayo uthandweni kanti yena usezothwebula isimo sakho senhlanhla. Ubona inqubekela phambili ingabi bikho phakathi kwenu nobabili ningayicabangi into eyaphambili kodwa niloke nijolile nje nihamba nje nijolile nje. Yina ingoba kukhona omunye osenza into engafanele komunye. Uma phela nithandana ngeqiniso uthando lukhona nike nikhulume ngekusasa. Kungani ningakhulumi ngekusasa? Ingoba yedwa wenu phakathi kwenu nobabili kukhona umkhuba wenzayo. Nakuba singasho ukuthi ngaso sonke isikhathi kuhlale kuyisimo esinjalo kodwa sikwenzayo thina la njengempunga yesintu ngale nkulumo siyaqwashisa. Ngiqwashisa wena osemjolweni okuthi basobha umuntu ozwana naye. Mazi umuntu ozwana nawe ukuthi usikhathi sini ngoba uzohamba enyangeni bese imnikeza umuthi esetholile ukuthi kukhona into enkulu ekwembethe bese emva kwalokho uyayicwila. Yinenza ukuthi ithongo umuntu onesiphiwo lingathanda ukuthi ajole. Ingoba ithongo liyazi ukuthi njengoba lo muntu umntwana walo limembethe ngesiphiwo limembethe ngento enkulu kuzokwenzeka ahlangane nomuntu ongafanele ukuthi ahlangane naye ahlangane nomuntu oyisikhohlakala ozothi esuka abebona ithuba bese uyayithatha lento ithongo elimembathise yona. Angageka amagula ngoba ngemuke uma kuukuthi kukhona la nifisa ukuthi nicaciseleke khona kabanzi nala ningezwa khona ngiyacela ukuthi nikhulume la kuma comment section
ngiyimpunga yesintu ngizolithola ithuba ngiwafunde ama comment bese ngiyabuya ngiyaphendula ngokuthi ngenze umfanekiso oqoshiwe. Ngiyacela ke bafowethu ukuthi niqhubeke nisubscribe ku channel yethu Impunga Yesintu TV, nizithenge futhi nencwadi zempunga yesintu. Nasemphela-ndaba wempunga yesintu wozani nizocaciseleka ngokolwazi. Ayikho into ebaluleke ukudlula ulwazi. Awukho umuthi odlula ulwazi. Ake sithi ke nje impunga nga Inosa ngasengife